Mandaba besithanda ukubonga kwena. Nibonga ningane zami. Siyabonga Mandaba ngokuthi ukwazela ushumuzi wakho waza la ekhaya wazosigada. Phela akusona wonke umuntu ongashumuzi wakhe aze azogada iy'ngane zamngani wakhe bengahlobene nanokuhlobana nomngani. Oh, naza nakhuluma kahle, nakhulumisa kwingane ey'khulile bantabami. Hayi bantabami bengingekwazi ukuthi ngingezi la. Bengingekwazi ukunqaba nje mayengicela uma ngendlela ngoba imina obonile noyizwela ukuthi bengikhuluma kushube kanjani. Cela ukubuza uma ufana naye athathu ahambelani lapha. Hayi, akaze angitshela ukuthi wahambelani. Kodwa ke ngoba ngifuna ukwazi ukuthi wahambelani, kumele niyikhulumele nina. Yazi ke manje sekulate ingane zami. Ngabe nginikeza imali nothenga i-airtime nixhumane nje naye umngani wami. Nizwe nempilo nje uhamba kanjani. Cha bengibuza nje ukuthi wahambelani. Siselala. Hawu seniyolala njalo? Yebo. Hayi ke ukudla kwengane bese kwenziwe. Siphi sona isidudla sami? Silele ngolungiswa. Kodwa ke seniyolala nje ukudla amanzi bese niwabekile wengane. Yebo sabekile siyenza isikhathi nengane. Hayi ke ngiyabonga amantombazane, hambani ke niyofunda. Good night. Good night. Ayingeke always ayingeke emihla kufunde umuntu overjoyed. Athi sho mina ke lapho yazi ngaze ngajabula. Singijabulile nje ukuthi finally simtholile umuntu esimaziyo esimthembayo. Asho ukuthi mina ke loyo phela sengikhathele ukugadana nale ngane emkhufefedo. Basisize bangasijikela endleleni. Meke basijikela sobathuma uphutha kudlala la kuthini. Ngisho uliphinde lelo. Yazi ngijabulile impela inkinga ile ngane afike nayo. Manje yenzeni le ngane afike nayo Mandaba? Angifuni siphindeke isolwethu kosibili. Hayi, mina ngibabona beabantu bahlukumeza nayo laba bantu abanenhliziyo emje ngibabona benenhliziyo enhle. Uyababona nje labo ukuthi sohlalisana nabo kodwa sobona phambili. Sobona phambili kodwa ukuthi siphilisana kanjani nabo uthi ngifunde mina. Wena ufundini? Samsobuke emuvi. Hayi ngeke funda mfethu olwethu uzokhuphula amasokisi nawe sekuyabhala manje ubukelana nama movie. Ngabe uyafunda la? Kusasele 3 days ukuthi siyobhala. Hayi bo olwethu. Hayi bo emihle ngabe ufunda manje. Yabo ukuzijwayeza ukufunda early. Ngabe uyaphasa manje. Ngifashayini. Nabuke movie mina. Uzongikhonzela masufeyila. Kwenzakalani lapha? Kwafizitsha nje konakele iphi vele? Awuhlalisekile nje kahle ehlwenyu. So busy manje ubulala izitsha ubulala amabhuku yonke into. Kwenzakalani vele? Konakele iphi? Ungathi inkukhu ishiswa ifuna ukubhosha iqanda. Yini kwenzakalani? Ima
indaba yakho yazi njengoba hlezi sithi mina hlezi engekho coach. Ngibona sengathi ucoach uskemile le mali. Ubalekeni nemali. Ngasho kanjalo. Ngiyajabula. Ngasho kanjalo. Ithini leyo nto? Manje niyalungisa lento. Sozama uyilungisa. Kanti ilungiseni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kanti ilungiseni ngoba ngiye emaphoyiseni mina. Amaphoyisa. Ngiye emaphoyiseni ngiya kummeli wami. Akukwazi ukuthi imali iyami ingamuka namanzi. Sozama uyilungisa ngaphezulu. Buka nje ukuthi njani ukhokhela ngisho nayiblue. Uthatha imali ethi iqiko otsotsi. Uzodlana. Imali uzoyithola. Ngicabangeli wena, yazi ngicabangeli. Uthatha imali engako uyoyiphotsotse. Asandazi ukephi ade ngilindile. Oh, ngathi uyena. Jana asanda. Njani? Asiphethe ade ngilindile ade ukephi. Konke bengisabhili ngayo de sengiqedile. Sesikunephe bengicingenzela mina. Akhulu. Manje phethe ngifuna sithi ukuyijabulisa nje. Ngicela sijabulise nakhaya mama. Ngifike ngiyedwa. Ngam-invite mina na. Hayi okay. Sana sisunjani. Ngiyafika njani? Ngiyaphela ukuthi bagama lakho. Ngolungisa. Wena? Ngo-Emil. Ngiyajabula ukwazi Emil. Khe nganifelana angicela ngingafiki ngey'ngqondo zabo olethu. Olethu. Abobani olethu kwami? Olethu laba ebethunywa uma ukuthi bazosigada la bafike basihlukumeze. Ayi. Khululeka-ke mina ngikuthembisa sikho-ke nje kulowo mqondo lowo. Thambisane kho kulowo mqondo. Lalela phela amahlingani wami noma izinto seziyiningi ezenzekile empilweni yethu sinemihle kodwa into engijabulelayo ukuthi ngiyethemba mina ngiyaphasa. Hawu usuyibonile njalo elikaso ukuthi uzophasa kodwa mina into engijabulisayo ile ukuthi umngani wami uzophasa futhi kade esebenzela kanzima kanti vele uyazini ukuthi usebenzelani. Kodwa ke noma impilo kade inzima ke ngibonga ukuthi nje usebenzele kanzima impilo yakho wagcina unqobile. Kona vele okwephi Blue? Hayibo usakhuluma ngoBlue na nje mfethu phela nginegaxa engiyithandayo. Igaxazani ke futhi ke bathi phela sino emihle sosophila njengani. Hayibo ngangitshela ukuthi nimbulalile uBlue. Mubuka mina ubona umbulali. Umucabanga wena bengizojabula nje mina ngibulalile umuntu. Phela kufikile omunye umama lapha ekhaya. Umngani wagogo wafike wasibuza impilo samtshela konke sinoyemihle and then wafonela ugogo maqeda lapho ke ugogo wathakaza usigada.
and then bafika nengane yakhe. Ungijabulisa kakhulu ukuthi sino-Emihle ngesenza amawashingi sesizoya esikoleni ngesamgada uBlue. Kodwa-ke mina ngiyajabula ngoba umngane wami usize wakwazi ukuthola ukuphumula. Yabona nje impilo yakhe ayisakhile ngqushunqusha yayiyona. Phela lapha nje ngangibona ukuthi nawe nje awusekho right. Kuba uyazi Amahle ngijabula kanjani mina. Nami ngijabulile ngoba umngane wami usezokwazi ukuphila impilo engcono ehlala nomuntu omdala okwazi ukumtreata right. Kodwa-ke mfethu mina into engisho ukuthi bengeke ngikwazi ukwenza yonke lento leyo ngaphandleni kwakho. Phela wena ubukhona for each and every chapter empilweni yami. Ngiyabonga ukuthi ngiyajabula ngoba isikhona vele into engenza ukuthi uphume kulezi ngqosho ushade ubhekene nazo. manje ngicabanga uzophasa. Hayibo ngophasa mina ngokusho kanjani nje lokho ngophasa. Hayi bengikuthesta nje. Hayibo ngizophasa mina. Kodwa vele siyaka grade 8. Kodwa ifemeli Ngiyaqala inkathazo. Hayi bantu. So usagcina usakhodla mbonile usewaka grade 5 lapho. Joba kholo sis. Uzahlekisa indaba zesikole yazi. Gula lo. Ngazuba wagulayo. Mala saphela idatha lami. Sisi. Wasengiqedile vele ukupheka ngicabanga ukuya esitolo ngithenge voucher ngasengiphelele idatha. Thenge voucher ukukhuluma noba. Kade ngibuka TikTok ngizobuka TikTok futhi. Noma ngifuna ukukhuluma nomngane wakho ungasile. Lothanda abafana. Imuphe futhi umngane wami ngasileke. Uyedwa phangana wakho ngasile. Yo. Noma ngana bangakhwena ngisho lo uthanda abafana ubheme idakamizwa mina. Yabo wena lengqondo yakho singenene ngizofonela uma kutshela ngimtshela ukuthi usunomqondo waselokishini oyinganza selizala elokishini kutshela. Akusho ukuthi wena khena ethanda abafana noma ubheme idamizi into kanjalo. Nami ngizozenza lezo zinto. Oh yazi mina ngizofonela uma ngisho usuhamba nemidlwembe yala elokishini. Yabo and futhi angazi ukuthi uma ungenaphi lana. Yenza ukubonayo mfethu ngoba ngathi awuzwa. Hamba. Ima kusuyiwashile izitsha kona ngoba usuhamba nje. Sengiyiwashile. Hamba ngizomtshela uma kutshela. Ngizomtshela. Awele stage lesi sikubambeni uzokuginqika kutshela ebhasi ligibele uzokuginqika. Hamba la. Akuzomitha wena silimo Abangisibiza kuwena. Yabo mina ngithi ngiyala esitolo. Hawu khona indaba engize ngayo phela la. Xoxa phela. Hawu ngifuna nje namhlanje mama siyikhiphe. Kibaphi? Hawu uzobona kodwa nje wena manje azisho ukuthi awumtshela umuntu omdala. Ayemtshela futhi umuntu omdala. Akumele ngitshela umuntu omdala. Kodwa phela Jumi nginobumnandi Hawu phakathi. ngiyachazela hey sikusala sekuphelezela sesitolo. Jumi kuqokwani ke pho Uzobona awuzochazela yonke into.
So, Ya kunjani mshana? ngiyaphila. Ngiyaphila la. Sacela ukuthenga. Thengani mshana? Thenga ibenzini. Benzini? Yeah. Okay, engakanani mshana? Usize uzophuma lapho. Okay. Ba 20 rand. Yeah. Bamba ke mshana. Kodwa ke uziphathe kahle. Yeah. Yeah. Kodwa ufuna ukucela wena kuqala. Ngicela yona. Anginayo imali. Since vele ngase siqedile ukubhala yabo ngiporekile nje futhi ngikwazi ukuya emakhaya. Yabona nje kuporekiwe vele umporekiwe. Sacela ukhona iphathi ezobe ikhona. Hayibo. Wena seloko hamba nalomngane wakho ingqondo ayisisebenzi kahle amaphathani lawo. Yeah, izobe ikhona la endaweni. Bengisacike ephathini. Angifuni. Hawu ngiyacela. Angifuni Snake. Angifuni. Ngingaclean indlu yonke. Angifuni, ngiyakwazi ukuyiclean indlu. Ngakwashesha ukwashela. Ngiyanqaba angifuni ke kuye lapho. Ndamaza ngisusa umngane wakho unjani? Uyobe khona vele kodwa yobe ngahambi nami, bengahambi naye futhi nami. Hibo. Angifuni. Ngizothini ngimala, uyazi ukuthi kanjani izinto ezenzeka kwaMapens Town? Angifuni. Angifuni Snake, angifuni. Ngizoclean indlu yonke. Ngiyakwazi ukuzicleanela mina. Okay, ngizokwashela ke. Angifuni. Ngiyacela. Angifuni Snake, angifuni. Uhambe esitolo ngoba ngiyabona ukuthi awunayo into kumele uyenze bese ubuye la upheke. Phekwanga uhambe esitolo. Ngiyacela. Awufuni ngingena esitolo ngiyena? Ngizokuyela esitolo. Uhlekani? Wena vele ungicike wena. Asikanje ukuhlala kahle ke nje sikhulume njengengane zendawonye njalo hluza ufala umngane wakho lo ungasisile naye. Ngiyangisa la. Yo. Kazi siniya kasaqhamuka ngani ngimlindile. Hawu nangeza. Hayi, ngiyakuzwa ithu. Kuba yini? Thola yini? Hawu Chom. Phela phansi. Bengasathemba ukuthi uzofika. Yini ntate kubambezela kangaka? Hayi ugela unqabile ke phela. Wenze njani? Abathe ngiyamncenga uyanqaba ugela bese ayihambela ke emthini. Hayi bontombi ngikwazi unjalo ke. Lolazi umthathaphi pha? Hlale naye la endleleni lona. Yasinjani? Ngiyaphila. Uyaphi? Hayibo, senikhulume kangaka phambi kwami ngihamba nani? Ngiwapi? Ngiyala ngiyakhona na. Ikuphi la siyakhona? Angazi nami kuyaphi ngizobona phambili kodwa ngoba ngisachi phela ngazi. Ayi ongeke ayikho futhi enye into kumele sihambe naye lo muntu. Endayekho enye isikhathi siyahamba thu. Hey ukuthi uyaphi? Hayi ngeke nje mbana mina sengikhathele ngeke abantu basaqhamuka sivele sihlale phansi. Ngisabona ukuthi bayeza ke nje futhi hayi azivele sihlale phansi ngempela le ndawo isonke. Awunihlekani kodwa bafethu. Wena uhlekani? Hayi bugele. Hayi bafethu. Hayi. Baze balindwa ke bona labantu. Hey kodwa babalekile hayi. Hayi phela wena. Hayi wena. Khuza la sine, khuza la. Kukhuzwani? Khuza. Ubuyaphi mabe kuzomela sikhuze futhi. Ngihamba nani? Ngalani yakhona nina. Okay. Nina mama. Okay, uhamba nathi. Hayibo bafethu akubona abantu esibalindile lapho. Awe mayibo. Hayi sihamba ke manje. Siyehlisa umoya wesi. Ehlisa umoya. Sure bafethu seni right. Sure. Yeah. Ata niye ngomsaka lesikhathi kade sinilindile. Bafethu konke besawula. Manje futhi ngathi invite umngane wakho yedwa. Hey. Abone kodwa ngiyisho ke. Kodwa ke ayi akusenani.
Yazi sana sami isolo. Nojuza-ke manje Thoma. Ngoba kusho wena-ke Thoma. Bafethu manje yona phatha size kuyona le. Hlangana phave bami ngiphi. Hayi bafethu imani ngeke. Nolazi uqinisile bafethu ngeke. La kho tshwala akho into yokudla awona ongayazi. Kinga yini niyaphapha. Hayi staff la ngisiphethe. Awo, ngeke ngiyahamba ke manje. Awuhlala. Hayi ngeke kanti ngizela lento lena. Hayi ngeke mfana. Angithi wena uthe ukuhamba nathi. Nayi into ozoyenza. Ngizobhema lento mina. Hawu, hlala uzobona kuzoba mnandi. Imani-ke vele yinde. We! Awuyazi. Usabuza ukuthi yini? Umthathephi umcoshephi nje lo? Ingane phela le. Nimcoshephi lo? Azintwana le ilezo stress leso siphethe ngo-olwethu ntwana. Sebhamile. Hayi okay sengizobhema uba ngenzenani na kodwa ngifuna into ezongihlanganisa nama-drugs. Mfethu awudlala ingoma lapho hayi. Awenzi. Okay, bro. Awuzosekelwa uba ungatheke mina. Awuvula ingoma. Ngiyabonga. Hayi akukho kubi mntanami ngibizele khona. Engikubizela khona nje ikhona ukuthi ngifuna ukuthi la ekhaya kube khona ukubekezela kuwena, kube khona uthando. Lezi nganje basifikile la kuzona, kube khona ukuphatheka kahle, kube khona uthando, kube khona ithemba. Ziphuma enhlungwini enzima kabi lezi ingane. Ziphatheke kabuhlungu kabi kulo mama bathi bebehlala nazo. Ngicela nje konke ukhiphe lonke uthando nalo ukuze zibe nemfudumalo enhle. Hayi, ngiyakuzwa ma ayikho inkinga. Njengoba nje vele besengiqalile kulo omncane simficile. Dani wami ngiyabonga ntombi yami. Hayi ngithembe kuzoba kuhle ke. Yebo sekusele. Hayibo igazi. Hayibo nolwazi. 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 No. Asanda phela. Asanda. Nolwazi.
Unolwazi. Nolwazi. Nolwazi. Hello. Kwenzakaleni? Abikazeli ngawo wenzana. Buka. Nolwazi. Nolwazi. Kwenzakaleni bafethu? Kwenzakaleni komunye? Ingenxa yenu. Ingenxa yakho nawe. Ibona bafile naye. Vuka. Nolwazi vuka. Awunabathulalela umuntu. Bafethu. Wena ufike naye. Nolwazi. Mama. Kahle wena ufike naye. Masize naye. Wena sala lento lana buka manje sekwenzakaleni kunolwazi. Odumele Savuka fethu ngeke savuka. bafethu noplani. Angithi vele lento leseniyenzini nina vele. Lethu bethina futhi. Yafana futhi. Ngewusayisola baba. Nolwazi vuka. Ayikho esikayenza sefile. Mesingasi Asithathani nomuntu senamzana. Samsomlahla. Somlahla futhi. Yo. Nolwazi. Yini yafana lento esifuna amaphoyisa sobobo. Nolwazi vuka. Nolwazi. Sekho lento bafethu qashukile. Bafethu Sibulala umuntu. phutha lakho le asanda fethu. Phutha lakho asanda. Asanda fethu. Bafethu akusasiza. Asekho isidingo sokukhala asanda fethu. Nolwazi Themba. Ngeke savuka. Ngeke savuka. Yes, been serious. Kodwa yabona ukuthi simthathe futhi somfihla noma somlahla lezo zinto ekanjalo. Ngiyangayisho lento yale. Sonze njani mesingayenza. Somhambisa kubo bafethu. Sithingo. Fikile kwaBhenya vele ngeke ngisashela. Sobonwa. Phela thina siyakwazi kubo siyakwazi. Soboshwa. Uba uzogijima nalo muntu emgaqweni emhambisi. Mina ngibona intshela vele somlahla Ngeke kusize ngalutho kumlahla. mebe ngithola asazi lo. Into zisiza umuntu emgaqweni bazosibona emgaqweni. Bazosibona abantu. Ngicela uvuke. Ngeke savuka. Nawe uyasho ukuthi ube nathi mesimyisa kubo. Ngicela uvuke. Bafethu azi. Bafethu visathi umshayela nomkhuleko wokugcina manje bafethu. Nkuleko wani fethu nkuleko nawo Umkhuleko wani? Yafana usayidemoni kulenza umuntu. Asimhambiseni kubo. Asanda betha ube serious fethu. Asanda. Ngizoyenza njalo uyufile. Ngabe uyasiza nasithathele umuntu. Ande sibaye bakhala uthi nasikhuleni lo muntu. Sengayenzi leyo nto ngicela uye emaphoyiseni. Asanda fethu. Ngicela uvuke Nolwazi. Asanda fethu ufuna Ake ufuna ukuyatshela akekho ufuna kodwa lo muntu kumele ukubo ngeke ngeke sikwazi lento esiqinisa sense. Bafethu siyoshwe ke Thina abafana nina nayazi Somfaka phansi. hayi ngizomdala ngomuntu afethu ngeke fethu sonjiyana ke thina. Ngoba manje ayike ukuthi simthathe simlahle. Bafethu asithatheni lo muntu sidalela inkinga. Phela futhi uma ungana ngathi ubambi apho ulawo. Hey bafethu Sasiza ukukhuluma sambe. Baba ngathi khanda. Bafethu amantombazana akede.